ke sesiphetha. Kusolwa itulo kwelika uMavundla nentokazi yomZulu njengoba enikele enkundleni zokuxhumana wesifazane othi yena unobufakazi obuqanda ikhanda bokuthi laba bobabili babonana ngomhla ka4 September kunyaka ka2021. Lenkosazane ezibizwa ngoThando Belelihle uthi ufuna umhlangano namaqhikiza kantokazi yomZulu obehle egoli kuzoba ingxenye yomcimbi wama-TikTokers ose-KZN kule mpelasonto eyedlule. Bahluleke bancama nababemgubho ukubaveza ubufakazi emva kwale video esabaleli noMavundla obebonakala nje umbuko ukuthi ke imnyantisa igazi lento ayizwayo. uMavundla uyachaza. Uyabona ke msakazi, sengakutshela nje manje ukuthi izitha zothando lwethu lezi. uMavundla uthi ke vele baningi abebembophela amanqine enyathi ngawo belulo umcimbi. Uyelula. Kwakuvele kusolisa kwemsakazi. Indaba yokuthi intombazane le iqale kuqala ibe sethimbeni labantu abahlela lo mcimbi wawukhona. Ileyo nto eyenze ngabona ukuthi kuneyinhloso ezikhona zokuthi lo mcimbi uhlelwe ube lapha. Emveni kwalokho bathumela okagcabashe, bamthumelela inkombandlela ilocation bathi ize emcimbini esebuzisisile ukuthi ubuphi umcimbi bangundaza abashona ngapha nangapha. Next thing ingane mayilandela le location ihamba izizoyifaka egcekeni lapha phakathi kwamagceke kababa. Angithi usuyabona ukuthi yiya lenqelele lezopolitiko la lengane biyolela ukuthi ize lapha ngizoyibona. Okuthe uma ngabe lenkosazana isibona ukuthi mina ngisabonana nomntakwethu isiyakhe izitori ezingekhoyo, hayi akusukudlalwa ngathi akusiyona ke yodwa, baningi nabanye sebakhele kulento. Kanti ke imithombo yethu ethembekile iveza ukuthi ke uMavundla unomlando obuhle omngaphumelelanga nalentokazi ngakho ziyaqina izinsolo zokuthi ke ishisa umbango. Kanti ke bazwakele nabanye besifazana abanemnjunju bephehla udweshu kanye nayo lenkosazana. Kanti ethintwa untokazi yomZulu ngalolu daba uthe ugcine ephoqeleka kuba ledlulisele emaqhikezeni ongose sibakha abadala ngoba lento ihloso ukumveza njengengane eziphethe. Uqhube wathi ke sekuyibo dadwabo abazoqhubeka nalo lolu daba. Uthe yena uMatasa ulungiselela ke ukuyoqoma kwaMavundla ngomhla ka1 kuOctober kuyona lempela nyanga. Uthe yikho lokho asekutshela intombi zangakubo kwamaphumulo kanjalo ke nalezi ahlala nazegoli njengoba ke kuyibo abantu abayomuphelezela uma ngabe sekwehliwa kuyiwe emzini ke wakamwelase oseThekwini. Uthe bakhona ke nabafowabo kanjalo ke nezinsizwa zangakubo abaveza ukuthi ke bafisa ukumphelezela uma ngabe ke sekuyiwa ebuzwa ukuthi ke uzothini ngendaba yendlandlalazi okungezinye sezeshele sasabisa ngokubulala abantu ngalilanga lomcimbi. Untokazi akafunanga ukwanda ngemininingwane ephelele yawo lo mcimbi okuvela ke kuwona ukuthi ke kube kuphelele wonke ama-TikTokers asegoli nakwamaphumulo njengoba ke imithombo yethu icoshela ukuthi ke kube kuwumcimbi lo kawonke wonke wokuviliyela ubuhle besintu ngezavatho iziphuzo ukudla kanjalo ke nokunye okuningi. Uthe lo mcimbi yena nentombi ke ezimthandayo nezangakubo bobe begqoke ke ngezesintu behambisa ke izipho kothandwa inhliziyo yakhe. Uqhube wathi ke naye uMavundla lo usemqinisekisile ukuthi ke uzobiza zonke izinsizwa nezintombi zangakubo eshokwe noZulu nje wonke othanda into enhle ukuba ke bezoqinisekisa ukuthi ngempela inhliziyo idle ekuthandayo. Uthe ke ngemininingwane ephelele makubuzwe yena uMwelase okuyindlela ke le ateketisana ke ngayo noMavundla. Lengakho ke isaka bese nixoshele lona nganza kwethu kwanamhlanje. Isibikezelo sezulu siyalandela. Mina nginguNosipho wakangubani ovathole phezulu oliphansi olabafo